Umbukeli sithe qagela-ke ekhasini lethu lika-Facebook ukuthi ubani lo mqeqeshi okhulunywa ngaye waphendula kanje. Sibongiseni Dlamini uthe uPitso Msimane. Philani Kunene uthe uJomo Sono. Holz Emnyama uthi babuyisa uBenny McCarthy futhi. Umphenduli uthi uSteve Kompela. Uphakathi kwezinjangubo uthi uClinton Larson. Iqembu lakwaNongoma iNjampela FC eligijima esigabeni se-ABC Motsepe League liqale umkhankaso wokuthungatha umqeqeshi omusha kulandela ukuhlukana nomqeqeshi walo Tshepo Motsoeneng obeselibeke ezingeni elingcono njengoba lanqoba naye isicoco sePrince Mangosuthu Legacy Cup ngenyanga yedlule. Usihlalo waleli qembu uVusi Buthelezi uthi bafuna umqeqeshi onamava futhi ofanele ukuqeqesha ebholeni elisesigabeni esiphezulu. Kusukela namhlanje na-ke ucoach siyamfuna. Sifuna-ke ucoach njengoba sazi ukuthi ucoach ebesinaye okuwucoach obenolwazi obene-experience kakhulu. Sifuna-ke ucoach ongaba kulelo zinga. Ucoach ukuthi simfuna-phi-ke singathi-ke simfuna-ke eMzansi Afrika. Ukuthi kuliphi-ke indawo lokho kudepende ukuthi utholakala kuphi. Asinakho ukuthi ucoach uvela kuyiphi indawo.